ngiyangcola sizoke ngcole enyangeni. Phela namhlanje usuku lokuthi ngakhe ilokhunjana. Lesigubhu zenhlanhla. Khona labantu abathi abasifuna isigubhu esiyingozi. Yeah. Labo bantu ke phela laba mangakhe isigubhu senhlanhla. Ungena wonke lamalokhunjana. Wonke khala lamafutha. Nale mithi yami enhlanhla ejule kakhulu. Ngompukane lala. Bangena phakathi. Sakuba umhlaba phela sifuna ukuthi yangithi lapha isikhathi esiningi into engizakhela abantu mina izinto zenhlanhla labantu besifazane basebenzisa abanamatafula emadrobheni abenzana abadayisa ukudla benzana. Sifike sifuna ukuthi masifaka nompukane bangathi bahale ngale letho wempukane mayifakwa ukuthi ahale umuntu ebuka. Ahale ukuthi uzokwakho nje. Yeah. Yes. Ngathi ngahleze kubuka. Masakhe isigubhu senhlanhla esidonsayo. Esisweso sidlisa ukuthi lenyosi. Kungena yonke lenhlobo le. Yes. Kodwa ke lesi engizosakha manje asiphumi. Okay. Makwenzeke sithathe sesingathathwa nje impela umbhemi impela owazi ukuthi ufunani. Yeah. Ngoba kujuliwe. Dokotela, kunalabantu laba abangasitholi isikhathi sokuza kuwena ngenxa yomsebenzi. Bona ukwenze njani ngabo? Othi akasithola isikhathi sokuza enyangeni usaba uqoqosha emsebenzini. Kwenziwa incwadi lekhaya. All right. Yo 3 days engikunika wona. Okay. Mawuthi umuntu wesifazane uyachithwa noma unenkinga yokuthi ibhizinisi lakho lihamba kancane, mhlawumbe unqena ukukhamba, angazi ngakuthini, kodwa kakhulu abantu abasebenzayo. Okay. Uthi mhlawumbe wena emsebenzini umlungu uzokunika inkinga uzokugethisa, uzoxoshwa. Uzoxoshwa emsebenzini ngeke akwazi. Ngifunde kakhulu. Ngoba ngafe engathatha umnyanga, ngase ngiyabuya kuzongena lento. Okay. Ukuthi simela kanjani umuntu osebenza uqilazekile ungakwazi ukuze enyangeni. Yeah. Yabona into follow me. Follow. Balandela mina. Hey. Angihleki yalinganisa. Washo umakhoda esuzile athi sazi sonke. Uyezaka enyangeni. Makuukuthi umuntu othi nje mina angikwazi ukukhamba umlungu uzongixosha uzala ngikunika u3 days. Yeah. Yes. Ngiyenza la. Ngikuxhaphaze nestamina yonke into. Yeah. Afike la umqashwa kumtshela ukuthi ngithe mina masimba. Okay. Mina inkinga. Kodwa nje akeze la enyangeni ngizokunika nge 3 days imithi yami ngitshengisa noma le mithi olukhululeke ngikunika incwadi futhi uholele lo. Yeah. Yes namalungelo manje amakhulu. Okay. Simelwe kulomsebenzi. All right. Yes ukuthi ufanele ukuthi phela sigadane thina abantu abamnyama kanjani abelungu bagadana bona. Okay. Nathi sigadane. Into enjalo bafese ngisho ukuthi ke manje ukuthi umuntu onenkinga ufuna ukulapheka enyangeni kodwa manje uyabona ukuthi awukwazi ukuze enyangeni uyasaba uxoshwa umlungu wakho khululeka phela baba oze enyangeni uthole ilokhunja esingafuni labantu labadala lokutwala bambe bezofuna incwadi kuyasimosha igama lethu lokho. Yes kuyasimosha igama lethu sifuna thina umuntu othi ngiyagula. Othi ngiyagula. Ayothi ngiyagula ngiphezulu kwakho. Nokugula kwakugula kuhlukene. Khona ukugula ukuthi angiguli mina. Ngiyaliwa. Baba kaBoy ngiyashawa nje unakwethu angixebula besichitho. Sengimamoko bokangathi ngisigola isichitho ukushaya kuqela. Yeah. Woza enyangeni liyabhubha lekhaya linesha nje mina ngiyanetha lezi baba wona njengenkukhu. Dokotela khona labantu laba abasebenza ngabantu kakhulukazi labantu abanamakhishi nalabo abamatafula uma bedlule eduze abantu eduze kwetafula abo vele bebachizele nje lalo nekhisha ngene umuntu bayadlula kunalokho bongena kamakhelwane. Hayi sithini ngabo dokotela? Woza la. Yeah. Woza enyangeni bazakushaya ngisho lina. Kuphela ukuthi kuphela amagwinya. Yeah. Kuphela amagwinya mntaka baba ngakutshela. Akudlalwa nje lapho ngaba nesiphiwo esikhulu kakhulu. Yeah. Kumanje bengibhizi ngamakhombo banetha nje amaphepha wabone emaningi ehambe yoposwa lapha ya amakhombo ngibhizi ngamakhombo. Umuntu ngithi mina keze enyangeni ukuthi uyasebenza njalo la mazi kunetha woza lenyangeni. Uzophela ukusa kulowo muntu onenkinga nawe mawufuna impumelelo yokuphila woze enyangeni kwanduke ezakhale efundweni khanya bekufuyiswa nonyo wemama awungithatha ahlangane khona ke lapha ephejeni bafowethu la ngifike ngichake khona
ngithi ngiyakufundisa Yeah. zenzele uma uhluleka ukuzenzela ngithi woza enyangeni Yeah. 031065 iphinde futhi ufonele nale 877 4600 641 uDlulu uNgwathana.